Yafisa ukuba sithetele umfundisi uMbelu ezosipha izwi lenkosi. Ngiyacela simshayele izandla kakhulu. Nkulunkulu uthando lwakho kithi nabantu lukhulu wanikela ngendodana. Haleluya siyabonga sakena lapho sakena lapho kuthiwa ongene khona saphuma lapho saphuma kuthiwa akuphunywa sangena lapho sangena lapho ongene khona saphuma Asihlaleni phasi bathandekayo. Ongene khona akaphumi saphuma lapho saphuma kuthiwa akuphunywa. Hallelujah. Asihloniphe uBishop, Archbishop and Mama Arch. Sihloniphe abefundisi abakhona. Sihloniphe abaprofeti abakhona. Sihloniphe omama nawobaba nensizwa nentombi ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu nabantwana abancane. Ibandla lonke lithi amen. Ibandla lonke lithi amen. Ake ushayele izandla ukuthi nawe uzowuqeda u2023. Unyaka nonyaka uhlela ufana because onyaka bonke bano 12 months, awukho unyaka ona 10 months, awukho unyaka ona 15 months. Unyaka ka2022 mawubheka uno January nonyaka ka2023 uyafana neminye iminyaka. Yini ezokwenza ukuthi unyaka ka2024 kuwena ungafani nonyaka ka2023? Akusiwona unyaka ozokwenza ukuthi wena ube ngcono ngo2024. Nisakhona abazali bami? Akuwona unyaka ozokwenza ube ngcono
unyaka nje uyafana, unyaka ufiki nalutho. Kodwa into ezokwenza ukuthi unyaka ka2024 ube nomahluko ungafani nonyaka ka2023 empilweni yakho, indlela ocabanga ngayo, your mindset. Uma usazokwenza izinto kade uzenza ngo2023, ungalindele ama-result ahlukile ku2024 uma ingqondo yakho isafana nengqondo ka2023. Anginiphindele kokugcina. Uma i-mindset yakho isaphila ku2023 sesiku2024, wenze izinto obawuzenza ngonyaka ka2023 zizokunikeza ama-result ozowathola njengoba nje ku-December ama-result. Uma unga-check-a from January up to December impilo yakho ukuthi bekade injani, uma nonyaka ka2024 usazophila ngale ndlela ophile ngayo kulonyaka, unyaka ka2024 uzofana nonyaka ka2023 kuwena. Isakhona bazalwane? Ngicela ukukhuluma kafishane nanti izilenkosi. Waze wanzima unyaka. Hayibo. Makuhambele kahle kulonyaka siyakubongela inkosi beyinawe. Waze wasishuka unyaka. Lonyaka bowunzima noma uthandaza uza ukuthi ngathi khona itruck ehlele emahlombe, uza ukuthi yonke into siyatibula, siyaforsa. Into kade siyenza kulonyaka bekunyaka wokuforsa izinto. Hey saforsa man. Saforsa kwaforseka futhi. Sanibonani bazalwane. Asiyene ezindle lenkosi bazalwane, ngino 10 minutes ngimile phambi kwenu. Incwadi yamaHubo chapter number 124. Iverse lokuqala sizohamba nje nawo umshumayeli lamavesi ambalwa sibe sesiyathandaza. Awutshela umakhelwane ukuthi usazobusiseka. Musuba serious kakhulu, awusovala unyaka. Awu ake sijabuleni bafethu ukuthi siyaphila. Hayibo sasa saphila kulonyaka, ayisaphila. Ake silalele izilenkosi ke bathandekayo, ngikhulume kafishane. Amahubo chapter number 124 verse number 1. Hamba nami vele usho ngevoice yakho nje mfowethu kuzozwakala. Amen bazalwane. Yes sir. Bishop. Angeke mfundisi wami, ngicela ufunde ngathi wafunda esikoleni sasemakhaya, ngathi wafunda namakhaladi. Phakamisa nje kahle, ufunde kahle ncike Nkosi. Jesus. Yes sir. Uma uJehova ebengenathi. Uma uJehova ubengenathi. Makasho njalo manje uIsrael. Makasho njalo uIsrael. Uma uJehova ebengenathi. Uma uJehova ubengenathi, awusuka Lapho abantu besivukela. Oho, na indaba. If the Lord had not been on our side when people attacked us. Yes sir. Ngabe besigwinyile. Ngabe besigwinyile ekuvutheni. Ngabe basigwinyile ekuvutheni kolakwa labo. Ebazalwana utshela umakhelwane wakho ukuthi uJehova ubenathi. Awukulonyaka awubenathi bafowethu. Oh, inkosi yamakhosi, ikakaramba, ikutana, uzimu, ingonyama isizwe sakaJuda, Alpha no Omega, unginguye nginguye. Impande kaDavide beyinathi. Uyabona uNkulunkulu engakuvula amehlo, bhekani mina bathandekayo sengisalele 8 minutes. uNkulunkulu engakuvulela amehlo, akuvula amehlo. Ubone izinto izitha zakho ekade ziyifisa ngawe. Wena ukhaliswa yilento ekhalisayo, akuyona le kade iqonda
zabo ngabe zifezekile ukuba uNkulunkulu bengenawe. Wena ukhaliswa ukuthi bakushaye ngesibhobo. Bekungaqondanga isibhobo, bekuqonda ukuthi wena shawa isibhobo ubese uyahamba emhlabeni, kodwa isandla sikaNkulunkulu sathi mana lapho ke wesibhobo. Wena ukhaliswa amabhizinisi angahambanga kahle, bengaqondanga wona. Bekuqondwe wona ukuthi aphele, kuqondwe ukuthi umndeni uphele, kuqondwe ukuthi ingane kuphele, kodwa athi uthi nayi mayihlabelela athi kwenqaba umusa ungibona ngiphila nje, uThixo akavumanga ngempilo yami. Kwenze njani? uJehova unawe. Uphinde uthi into okaright wakho umtshela ukuthi uJehova unami. Uyathwalana. Wasithwala uNkulunkulu ku-2023 kubheda, wasithwala futhi uthembekile othembisayo, ngoba uqalile umsebenzi omuhle empilweni yethu. Uyena ozawufeza. Hayi bazalwana, nginizwa bathandekayo. uJehova unathi. Unyaka ka-2023 siyawugoqa namhlanje, kodwa fundisa umbhelu uthini kumina ngithi lalela uNkulunkulu nawe wena. Abathakathi basheshe bakuthakatha, kodwa bazomangazwa ukuthi emva kwezinto abazenzile wena usaphila. Bamangazwa ukuthi emva kwezinto ezingaka abazenzile, emva kwemali engaka bayichithile bekuhambela. Bazalwane, fundisa, awufunde. Ushamaya. Verse number 7. Hey baba. Umphefumulo wethu uphunyukile. Umphefumulo wethu uphunyukile. Bafowethu, Njengenyoni ogibeni labaquphi bayo. Abesethi nogibe lwaphuliwe. Hlala phasi mfundisi. We have escaped. Sikhuluma isingisi lasekhaya. Like a bird from the fowler's snare, and the snare has been broken. And we have escaped. Phunyukile. Sinjani thina? Oho, sophunyuka bamphethe. Bathi uvala ngala babona siphuma ngala. Bathi bavala ngala babona siphuma ngala. Oh hallelujah. Siyaphunyula. Siphunyukile. 2023. Siphunyukile. Siphutshulwa njenge-sunlight esandleni somuntu. Uthi uyayibamba uyaphutshuluka. Bathi bayakubamba bathakatha uphutshuluke. Sithi ziyakubamba ikweleti uphutshuluke. Bathi bayakuhleba emsebenzini uthi uzophela. Bamangazwa ukuthi bahlanganisa, kodwa wenze njani? Siyaphutshuluka, utshela bakhona siyaphutshuluka. Sile nhlobo engavimbeki, soqama abavimbeki, olwa nathi ulwa othinta thina, uthinta inhlamvu yeso likaJehova. Ngoba uJehova uthini wekhonqo, uthi ngemva nangaphambili ngikuzungezile, ekhanda lakho ngibekile isandla sami. Athi ngiyahamba phambi kwakho, ngiyahleleba amakhephukhephu. Sanibonani bazalwane, sanibonani. uJehova unawe. Somebody shout hallelujah. uJehova unathi. uJehova unjani? Angizwa uJehova unjani? Asihambe sodwa. Siyama noJehova ikakarama. Unginguye, u-Alpha no-Omega, okade khona izolo khona namhlanje naphakathi uyena. Othi mayekhuluma ezwini lakhe uthi kumaSpurs 23 uJehova malisi wami athi angiyikweswela, uyangilalisa emadlelana ahlaza, ugcoba ikhanda lami namafutha. Ngithanda amasethi noma ngihamba esigodini sethu lokufa, athi angisaba okubi ngokuba wena Jehova unami. Athi ugcoba ikhanda lami ngamafutha, athi indebe yami iyachichima, athi impela okuhle
ezokubusisa akakubusisa abangakufuni bengekho. uNkulunkulu mayezokuphakamisa akakuphakamisa abangakufuni bengekho. Uyababiza, lalela. uNkulunkulu mayezokubusisa wenza nje, usenda i-invitation yenkinga ezodraw i-attention yabonke abantu abazothi masenje soke sibone ukuthi uzophunyuka kanjani masenje. Nomakhelwane baze bathi njengoba ehamba kaKhehlelezi every Sunday sizoke sibone. Wenza nje mbukani, wenza nje uThixo uma sedeka itafula, wenza nje uthatha inkinga ayibeke phezu kwetafula. Wonke umuntu okubukayo bathi soke sibone. Ayidraw i-attention yabantu, abantu othandaza nabo ubone bekujikela, abantu abawuhlambuluka kubona ubone bekujikela, ubone abanye bengasazithatha ingcingo zakho, ushaya u-call back bangawuphenduli, u-SMS bangablue tick, benze yonke into. Bazalo wakho abasenkingeni yokuthi mhla abantu badinga bangabikho, labantu wena obenzele kahle, wena obawusacrifice yonke into ngabo, kodwa mase ubadinga, they are nowhere to be found. Ngoba abantu abazokukhalisa, abantu abakwazi kahle, abantu abazokudayisa, abantu abakwazi kahle, abantu abazokuhlukumeza, abantu abakwazi kahle. uJehova wenza nje. Yabazalwane bami, ngithini amen mfundisi wabazalwane? Angithi asi-act la, angithi wake waba senkingeni, uthi uyathandaza kube ngathi umthandazo uvinjwe i-ceiling board. Uthi eculweni elalikubusisa livela iculo lingasho lutho. Uthi uyothatha iBhayibhili uyofunda ivesi owuthi mawulifunda uzwa amandla. Uthi uyalifunda kube ngathi ufunda isolezwe, i-newspaper. Wake waba senkingeni la uzothi uyambiza uNkulunkulu kube ngathuthula. Ngibe sengiyamuzwa uyohlabelela athi noma ethule kodwa impendulo ikhona. I said it last week, sengizohlala phansi. uNkulunkulu nje uzobeka iproblem la ezodrawa i-attention yabo bonke abantu abakufunayo, abangakufuni, abakufisela okuhle, abakufisela okubi. Uyabona ke kujwayelekile ukuthi uma uNkulunkulu esebeka iproblem phezu kwetafula, abantu kade ucabanga ukuthi bazoba nawe ngesikhathi sobunzima bavele bangabikho. Oh, ngikhuluma nengelosi, siyanibongela makusahamba kahle, siyanibongela. Yebo, bangawabamba amafoni. Bangayibambi ifoni. Ngithi mina lo wena okade umfundisela ingane yakho wafika ekuseni ekhala engenayo imali ye-school fees, impilo masayijikisa ikhona, the same person uye oqala ozohamba etshela abantu ukuthi hayi bo, hayi ngeke safa, kuyaqala ngayini ukuba neproblem emhlabeni. Uyabona uThixo uma esezokubusisa wenza sure ukuthi iproblem iphezu kwetafula, idraw i-attention yawo wonke umuntu. Lalelane le verse elithi uyadeka itafula phambi kwezitha zami, nayo into uNkulunkulu ayenzayo izothi iproblem seyiphezu kwetafula. Mina ngikhuluma nengelosi labantu aba-right, kanti ngaphansi kwetafula kufihliwe isibusiso. Bathi sebebukele bonke abangani bakho nabakushiya, nendoda yakho seyakushiya, ne-ex yakho izitshela abantu ukuthi ngamshiyela zona lezi zinto. Iproblem phezu kwetafula. Lalana bathi masebela bonke masebelana bonke sebethi soke sibone nani uNkulunkulu wenza nani. Avele athathe lento kade ikukhalisa ayibeke phansi kwetafula, athathe isibusiso asibeke phezu kwetafula. Ingakho uDavide athi ke impela okuhle nomusa kuyangilandela
usimakade athi umhlabeleli uyathala umthwalo wami umhlobo wami uyathwalana uNkulunkulu uzokuthwala abantu bengekho akuthwala izimo zibheda uJehova yenze njani funda ivesi lokugcina sithandaze verse number 8 usizo lwethu segameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. ngake ngesugogo ecula ingoma ngadala ethi ngiphakamisela amahlame entabeni athi usizo lami livela phi na athi usizo lami livela kuJehova owenzile izulu nomhlaba hayi sanibonani bazwani bami sanibonani ekuseni sanibonani bathandekayo ngizothi mina malibonge igama likaJehova onqabile izitha zethu mazisifisela okubi sezikhamisile imlomo yezulu ukusigwinya kodwa umsa kaJehova wanqaba nami hayi bazalwane sanibonani ngithi mina umusa kaNkulunkulu ukuthwalile usazokuthwala nakunyaka ka2024 abathakathi bekhona and futhi abathakathi ngeke baze baphele sengibonile mina abathakathi ngeke baze baphele kodwa ke mina ngithi olwa nawe ulwa nenhlamvu yeso likaThixo Psalms 35 verse number 1 Jehova phambana nabaphambana nami phikisana nabaphikisana nami hosha inkemba yakho Jehova izitha zami usimele endleleni usiphosele emadwaleni shout hallelujah awutshela makhelwane kokugcina uthi siyamba noNkulunkulu siyamba nosimakade angihlale phansi kalamazwi athi ziningi izinhlupheko zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke ngothando athi abamethemba uJehova bafaniswa nentaba seSiyoni engenakuzanyazanyiswa njengeJerusalema ehaqwe izintaba kanjalo uJehova uyabahaqa abangabakhe athi asikho isikhali esilolele wena esiyophumelela athi mina ngenzile abenza isikhali athi therefore there is no weapon formed against you that shall be able to prosper sangena la kuthiwa ngenwa khona saphuma la bethi akuphunywa-ke la lana akuphunywa sabonakala siphuma madoda sibonga uJehova sithi igama lenkosi liyona inqaba ohlezi kulona noma umhlaba uzanyazanyiswa hayi bazalwane sanibonani ekuseni ngithi mina asivimbeki uyawazi amandla kwena udokotela akazohlele khona anginiphindele udokotela akazohlele njani uzothi amfonela ngayibanga kube sekubiza ukuthi uyamazi yini uJehova uyayazi indoda yempi zithi ingane zibanjwe ihunga ungazibizi zakho ngamaphara uvela ufike kuzona zilele ubisa igama lenkosi uthi hayi abefundisi uziqamba igama ungakhulumi lento oyibonayo kodwa ukhuluma lento oyifisayo ubatshela ukuthi like haya likhipara ngegama likaJesu intombazane yakhe ebanjwe istage uyitshela ukuthi udokotela akabehave kanje ayisanibonani bazalwane kade ngikhuluma nengelosi nje la uJehova unawe mhlawumbe mina ngaphinda ngizwe uJehova unjani khona amazwi ashiwo uJobe sengithandaza uthi uJobe selahlekelwe yona yonke into ngithanda lamazwi uthi noma uwe Nkosi athi noma ungangibulala kusho uJobe uthi lezi inhlupho esingaka maziphuma kwena uthi alright noma wena Nkosi ungangibulala though you slain me uthi kodwa I will trust you umthemba kanjani umuntu oyi-first suspect othi ubulela abantwana bakho i-bank account yakhe yathi 00 inkomo zafa ehlane abantwana bafa nespouse sakhe sathi mase kunje dedi thuka lo nkulunkulu wakho bese uyazihambela ngokuthula umuntu wenkosi kodwa uthi uJobe if it's you oh Lord noma wena ungibulalayo but I will trust you asimele
Sime ngeenyawo sithandaze. Ngicela uphakamisa izandla zakho. Yabona njengoba sila. Soft my brother. Njengoba sila kuyinkonzo yokugcina kulonyaka. USathane ubesifuna. Dokotela uSathane ubekufuna. Kodwa umangazo ukuthi kanjani after sengizame kangaka kodwa the man still standing kanjani. Uma wena ustrong uSathane engakwazi ukukuthola uzongena ngabantwana bakho, uzongena ngabangani bakho, abantu obatshela inhliziyo yakho. Bengicela ngokuvunyelwa yini na leadership bengifuna sithathe u10 minutes no u2 minutes I mean ke sithandazele abasemakhaya ethu, ngoba uma uSathane ehlulekile ukuthola wena uyosebenzisa umfowenu noma udade wenu omthandayo, ngoba la sisempini. Uthi umbhala sibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemimoya. Bengicela siqedha lo nyaka 2023 wonke umuntu unefamily aphuma kuyona. Kulo 2 minutes ngifuna sonke siphakamisa izandla simela amakhaya ethu esiphuma kuwona. Ngifuna abantu bakini makungenzeka ubakhulekela ubabize ngamagama ubaprotect, ngoba awuzazi izinto uSathane abaplanele zona abantu bakini kulo December. Ake suvale kahle lo nyaka sijabulile sihleka, singawuvali ngenyembezi. Ake sivule imlomo yethu sithandaze. Baba ongcwele siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siza kuwe namakhaya ethu, siza kuwe nemindeni yethu nabafowethu nodade wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, protect our families, guide our families in the mighty name of Jesus. Kulo December moyingcwele sibiyela ingane zethu, sibiyela abafowethu, sibiyela odade wethu. Siphunyukile, siphunyukile, mabaphunyuke nabo, siphunyukile. Oh shalom, oh sada.
ngicela sishayele uJesu izandla sonke. Ngicela sithole bazalwane nabazalwane bambalwa esinabo la ubaba fakazi asizokufakaza sonke kodwa socetha siqale ngomhlengi emva kwakhe bese sithola ubesi emva kwakhe bese sithola umama uDindi emva kwakhe bese sithola ubaba uDlamini wase Johannesburg. Ngiyacela bazalwana ngisize ukusukuma nje manje wasengibabalile umhlengi ubesi mama uDindi ubaba uDlamini bayokunikezana nje ithuba ungabusakha ngespoon ukhengethe ispoon bese ke siqhubeka nenkonzo. Galile, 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 Ove Galile, Ove Galile, Galile, Ove Galile. Bingelele bishop bingelele abaphathi bonke abefundisi ngezigaba zonke egameni lika Jesu amen. Ngizoba mfishane kakhulu. Uma uJehova ebengenathi makasho njalo manje uIsrael thula kube sebandleni. Uma uJehova ebengenathi abe siyamangala. Namanje kunezimo esidlule kuzo asihlulanga ngokuqonda nokuhlakanipha kepha indawo ebesikuyo ngenye imini ngike ngathi indawo omikuyo iyona ekhomba ukuthi ubhekephi. Kunezimo ezibiza ukuthi umiphi ukuze zikhombe idestiny yakho. Kunezimo esidlula kuzo ngenxa yokuthi simiphi. Kunezimo ezisedlulayo ngenxa yendawo esikuyo. Uma uJehova ebengekho ngakithi angazi noma uma ungekho endaweni la tholakala khona angaba yini nawe. Angizazi izimo obhekane nazo ukuthi udlulephi kodwa ngithi mina indawo omikuyo iye khomba ukuthi ubhekephi. Akakhala amathole ngenye imini ekhala ngenye imini inkomazi ziboshela ukuba zithola umphongolo kaJehova kodwa indawo ebesikuyo bezikhala zindawonye la mathole anceliselwa khona kodwa ngenxa wokuthi umuntu okufanele wancelisa akekho ingakho bekunomsindo okhamuluko okungaka. Thula kube nebandla. Kunezimo ezobhekana nazo ngenxa yokuthi sisuke endaweni esibekwe kuyo. Kunamakholwa akhalayo kodwa wekho endaweni yokulinda. Litha izwi ngenye imini lathi hlalani iy'nkalo zenu iboshiwe ngoba nwazi umzuzu nehora yokufika ngawo kodwa amakholwa alinde endaweni erongi. Uma uJehova ebengenathi angisazi izimo asidabule kuzo. Angilwazi ulwandle olubovu obudala
sijabula kulo. Angizazi izimo emakhaya esiphuma kuwo, izimo esidlule kuzo ebesingenawo amandla. Ukhona umthandazo wathi ngenye imini wathi Jehova ungangilahli kanye neziqalekiso. Kunabantu ababalwa kanye nezimo ezifanele ngabo ziyedlula kubo. Kunabantu abehlelwa izimo kunye nabantu abangakholwa kodwa bekholwa. Kunabantu ongakwazi ukuhlukanisa izimo bekholwa nabanye bengakholwa ngenxa yendawo abami kuyo. Thula kuhlangane nebandla. Amen. Sangena la ukuthiwa ongene khona kakhulu uma ngibuke emuva. Namhlanje unyaka uyavalwa. Abantu baphunyukwe izinto. Abantu behlelwe izinto. Kodwa namhlanje khona abantu abadedelwe uSathane ukuthi sizobonga uNkulunkulu ngohambe sibe nalo ngoba noma gijinywa akubalwa indlela okusuke ngayo kodwa akubalwa indlela okuqedwa ngayo. Ayi ngelinye ilanga indoda ibe umoni isikhathi eside. Ningibhekezelele bazalwane, ihlela uphendukela kuJehova. Akuyeke konke lokho kodwa ngiyezwini. Uma isibanjiwe kufanele iyoshushiswa. Lithi iBhayibheli athi mayibamba amadoda bengena emkhunjini ithi indoda lolu hambo lizoba nengozi. Athi amadoda okuqala sazi umakho omkhulu futhi nalo mkhumbi kudala uthwala abantu wena thu lalela ngutshela ikhona inkinga engadingi ukuthi ubheke abantu kodwa idinga ukuthi ubuke uJehova. Akukho kubalekile njengento esiya kuyo kunento esisuka kuyo. Thina sisuka lapho khona abantu bebengethembi ukuthi ngalesi sikhathi sikhala kodwa namhlanje sithabelela ingoma eyakuyahlantshelelwa indoda yathi uJehova ungumalusi wami mina ngelusa izimvu zikababa ongangifuni kodwa uJehova welusa mina welusiwe kuze kube la. Usathane wenza iphutha wakudedela wezala ngoba namhlanje sokhuluma ukuphila kumuntu ophuma ekhaya lakhe ehlushwa zingane. Kumele uthandazele ukuthi kulonyaka kuyasala uneyinkinga yezeyimali, kulonyaka kuyasala umsebenzi awutholi, kuyasala umshado wakho uyaphela uyazi khona into engithitha ngale ndoda. Uma kufika kuthiwa kuyothezwa ke manje
bayalayela abantu kuthiwa kuyothezwa. Indoda enoNkulunkulu bayilayela, mama uSibiya bayilayela ehlathini, abalazi ukuthi akuyilutho, bona bayotheza ehlathini right. Yabuya indoda bayibona ithwele umthwalo onenyonga. Awuziyajabula izinto zithi namhlanje kuphelile, dala usilawule endleleni, namhlanje kuphelile. Lalela, sizokhuluma uphila. Uma bezwe bethi kuyaphela, uNkulunkulu uthi kuyaqala. Namhlanje kuyaqala. Lithi iBhayibheli esefikile emlilweni, ngoba kuyinkinga wakhona lokhu ukuthi wothe. Bishop, ujabulele umfundisi bampeli. Mubu umfundisi ongashumayeli, onganikeli. Kodwa umfundisi onikelile wothezile, onikelele. uNkulunkulu izinto endleleni, noma bekungavumi, kodwa uNkulunkulu wahlenga. uNkulunkulu wahlenga. Elinye ilanga lithi iBhayibheli wakhuphuka umuntu engenalutho, abantu benotho, wakhuphukela endaweni
yona. Isikhathi mase silungile. uNkulunkulu anibusise. Abaphathi bemfihlakalo abaholi bethu bonke ngibingelela bonke abasha ngibingelela ivakashi zethu zonke ngithi namukelekile namhlanje enkonzweni yokuzothi siphakamisa amandla kaJehova kusukela ngoJanuwari kuze kube manje siphakamisa amandla kaNkulunkulu kusukela izinto zisiqala unyaka uqala kwaze kwamanje sesithi njengamanje uNkulunkulu kububenge nathi ngabe saphelele endleleni siningi izinto ezenzekile endleleni unyaka uqala kodwa namhlanje sikule ndawo sizothi uNkulunkulu siwabonile amandla akho ngoba wena uhlele esihlalweni akukuningi sizokubeka phambi kwakho uNkulunkulu sizothi thatha indawo ngoba usahlele esihlalweni kunamuntu nkosikazi eBhayibhelini abahlale bethi mabeyibheka beyibuka njengenkosikazi engawuthathanga umyalelo eyayiyalwe ngayo kahle kahle ngiye ngimthande unkosikazi kaLothi ngelinye ilanga unkosikazi kaLothi kuye kwathiwa ngoba wena kulelizwe libi ohlezi kulo uhlale kahle kunye nomndeni wakho nabangabantu abahle izwe seliyabhubha kodwa nina kufanele niphumile kuzizwe ngizosala ngenibhubhisa seliphumile uyabonakala uNkosi njengomuntu wesilisa ehamba ezangabheka emuva yahamba inkuzibonanga yangabheka emuva kodwa kuthi yabonakala owesifazane ujikela emuva uyabheka ngoba umuntu wesifazane uyasizwa isililo esikhalezweni aphuma kulo into engithi mangimthandela yona iyodwa uthe uma ebheka wabuka into eyiwani ukuthi mina ngihambe kahle phambi kwabantu kodwa bona bonke bahambe kabi ube yini umsebenzi wami phakathi kwalabantu abakhalayo ngizonibuza namhlanje ukuthi noma nigqokile apho abantu benihamba nabo enkosini basale kuphi abantu benihamba nabo enkosini ngelinye ilanga masebebhubha uzokwazi ukubheka emuva maqeda ubheka ukuthi wena wenzanga umsebenzi wakho njengamanje simile phambi kwabulpiti asibabone besihamba nabo ungenzeka ukuthi bayasha ezweni esikhishwe kulona thina kwathiwa siphume ngoba sihambe kahle maqeda sihambe sibheke phambili singabuki nasemuva ukuthi kwenzakalani ngoba kuthiwe lizosala ebuka bapha abantu besihamba nabo enkosini sibashiya apha abantu besihamba nabo enkosini bazofa kanjani thina sizophila bazofa kanjani bakhokhela abantu thina sizophila abashumayeli ababekile bashonepha abantu ebandleni likaJehova ngithumile akukhulumi kabi kodwa nangumuntu wesifazane ebheka isililo ngemuva esikhalwayo uthi ngiyaphuma ezweni ngiyabashiya kodwa manje mina ngikhuluma uzilahla ngenkanayo ukube besile abesasale into ukuyibheka namhlanje umasikala sishumayela noma umasikala sihamba endleleni umasikala sithandaza abuyizwe liyasibheka njengoba sifikele kuDisemba ubunemoto obuyibekile wena ubunomuzi obubekile ukuthi uzowakha uma uqala uhamba kuthiwa uyahamba enkosini kodwa manje akwenzakanga lutho kodwa manje azikho izinto ezibonakalayo mamthindi uyabonakala usuku nemini uyayishiya ingane uyaphuma uyahamba kodwa manje ayikho into ebonakalayo oyenzile mawufika enkosini iyodwa into engifuna ukuyisho kini ukuthi ube sahlele esihlalweni konke sizokuthola uma isikhathi sesifikile sokuthi sikuthole konke sizokuthola konke uma sebekhuluma beyibheka ingane zethu ukuthi zazihamba kabi ingane zabo kodwa bona bahamba kahle enkosini bathene inganeni uma isikhathi sesifikile yonke into izolalela uma isikhathi sesikhulumile uNkulunkulu esakhulumile phezu kwabantu bakhe sonke isikhathi sizokhuluma okwethu
Ngiyacabanga uma kuyokwenzeka kunabantu eBhayibhelini baningi Nkosi yami ngingababala ngingabaqedi engiyothi mangihla ngifike ezulwini ngithi uNkulunkulu wami bekungenani ukuthi ungibonise umkalothi kuze ngibuze ukuthi waphumelela kanjani ngoba wena lesisililo mina ngiyawafaka uvole emadebeni angibheki namuntu namunye kodwa uNkulunkulu uzohambe nami ngaso sonke isikhathi ungidondolose ngibheke ibandla lakhe elingcwele cela ukuyisho uthonto bekuthi umithi Salani nina Matotana Salani nina Salani nina Salani nina Salani nina Salani nina Matotana Salani nina Matotana Salani nina Hallelujah. Siyabonga abathandekayo. Hallelujah. Lami ngizehlisa abathandekayo. Amen. Ngibonisa ubaba Ashi. Amen. Nomama Ashi labakhokheli bami abakhona emva kwami. Amen. Abantwana besonto. Amen. Labo dadewethu. Hallelujah. Ubaba Dlamini ngithanda ukuxolisela umfundisi wami baba Khathaza. Hallelujah. Ubanje umsebenzi bathandekayo. Amen. Ngicabanga ukuthi hayi next time uzobe khona. Amen. Uthe mfana wami gijima uyobamba ispace sami. Hallelujah. Siyabonga abazalwane sibonga ubaba uMbelo. Hallelujah. Esichazela incwadi enzima kakhulu bazalwane. Amen. Uthi ngabongekho uNkulunkulu. Amen. Ngawo siphelele kuphi bazalwane. Amen. Kodwa mina namhlanje ngizothi namhlanje udele ubuthongo. Hallelujah. Udele amajuvethi yakho umbhedo wakho queen bed edulayo. Why are you here? Ulandeni kunale ndawo. Hallelujah. Awuzibuza ukuthi ulandeni. Hallelujah. Baningi abantu esibakhulekileyo ngomnyaka odlulileyo sibakhulekisa sabangenise emanzini. Amen. Namhlanje abekho. Amen. Abazalwane mase sibakhulekisile ngoNkulunkulu sebabusisile bayakhohlwa mase kumnandi. Amen. Bayobuya sebekhala. Into azingasahambi kahle esefuna ukuthi umuntu imnake namhlanje. Amen. Namhlanje mawusiyongena wasisini samanzi uyofunana. Hallelujah. Ngempela uzilungiselele yini ukuyongena emanzini kumbulandela abahambayo uzwile ukuthi hayi kuyongena emanzini la uyahamba. Because amanzi ayalungiselelwa. Amanzi azilelwa. Are you ready? Hallelujah. Kuyingozi ukuthi uyongena emanzini. Amen. Sasithi simasingena masikhula uzokutshela umkhulu. Amen. Ukuthola ulesalukazi noma umkhulu oseduzani uhlambulule ukhipha okusenhlizweni yakho. Amen. Amen. Inhliziyo yakho namhlanje yeza blocker izibusiso zakho. Amen. Woba usakhodlile ulezibopho hey bazalwane. Amen. Woba thina bazalwane kasixoleli. Amen. Wathi hayi lo ngangikhulumisa ngeke ngimxolele. Amen. Ufana lefoni liyana ebiloko sithi memory full igcwele ayikwazi ukwamukela ingoma. Kunjalo lokho uNkulunkulu. Amen. Namhlanje ngizokuvala kuJeremiya 17:9 apha. Amen. Echaza kakhulu ngenhliziyo zabazalwane. Amen. Mangathi sikhiphe inhliziyo zethu manje sizifake phansi kwetafula lapha bese ngithi buya uzodobhe yakho uzoyibalekela. Amen. Uzothola umamkhokheli noma umfundisi sembalekela yami simnyama sengidobhe yomntwana ngoba imhlophe. Hallelujah. Bazalwane bathandekayo, uNkulunkulu masesibusisile wawunikeza leyo moto, uNkulunkulu sekubusisile wawunikeza lo msebenzi, know how to keep it. Amen. Lo msebenzi onyesayo ofika ngo9 futhi ungena ngo8. Amen. Le ndoda othi mawufika ithi ukudla kuphi uthi ku microwave ukhomba ngonyawo. Namhlanje kulenye umuntu oyikhulekelayo le ndoda uthi ngangiyayithola. Amen. Le ndoda ethi mayekuthinta ushaya ngedololwane ukhona oyikhulekelayo. Hallelujah.
Amen. Namhlanje kungomgqibelo kusasa noma kuyisonto. Amen. Kukhona abahamba bayangcwaba, bakhona abangalibonanga namhlanje. Kodwa wena usaphila. Abazalwane siyabakhulekisa uJanuary to December ungwacelayo. Amen. Awulalanga lapho othi uNkulunkulu ngiyabonga. Hayi ngicela. Hayi uNkulunkulu ngicela iquantum. Hayi uNkulunkulu ngicela lokho. Amen. Nezilanga uthi uNkulunkulu ngitshana. Ngiyabonga. Hallelujah. Sesuyile insuku zika December abazalwane lenkonzo kaZiyoni siyayeyisa siyakhipha isithunzi thina. Amen. Mangabala inkonzo ngithi Roman Catholic ngithi Methodist ngithi Ziyoni. Ngithi khetha inkonzo yodwa ekhulunywa kabi engelasithunzi. Amen. Khetha inkonzo yodwa egcwele ubufebe lokungalaleli. Amen. 25 December sizabakhohlwa abazalwane sibona amabhlukhu eselapha befaka kepha sika 50 cents. Amen. Betakiwe. Hallelujah. Ngusho abazalwane umzalwane katshintshi akala 25 December umzalwane kala 1 December January. Amen. Umzalwane uhlele umzalwane. Amen. Umzalwane akatsho uthi noma ngumntwana uzokutshela ukhehlelezi. Amen. Noma sifike ekhaya sihamba imoto zingakanani umkhuluma efuthi hamfana hamba lethi inkomo siyaphuma siyahamba siyoyifuna. Ngoba wona namhlanje uyakwazi ukondla ngakini awusakwazi ukuthunywa. Ngoba namhlanje uyakwazi ukondla ngakini uyakwazi ukuma lo mfana efence ukhulume naye engalobolile. Uyakwazi ukukhipha umfana ilanga lishisa uba bekhona. Bazalwane. Amen. Asibiyele emasisweni. Asibiyele emasisweni enhlonipho. Hlonipho ihlolo nyoko khona insuku zakho zizokwanda emhlabeni. Singalijumela ivangeli sikhuluma siphophuhle amagwebu kodwa masingena inhlonipho akula lapho siya khona. Bazalwane ngithi namhlanje ngiyazi ukuthi abanye babe ngeke kusena. Esiye emakhaya. Hallelujah. Abayehlayo. Hallelujah. Kulowo muzi okuhlutheka khona. Lowo muzi okusola khona. Nge-200 rand thola iplastic bag uyamnikeza lo gogo ohluphekayo. Ngithi namhlanje suka uyatshontsha isibusiso komunye umuntu ohluphekayo. uNkulunkulu uzokubusisa. Nkosi thina musa. Amen. Alunge bazalwane. Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu. Cha lungi angeke ngigive. Mase ngisukuma kanje ngisuke ngisemoyeni ngikwazi ukuza uhleba. Ekuzwa. Moya ngcwele uthi ulungu uyangihleba manje.
Amen bazalwane. Ngibingelele bazalwane abaqala ukungibona. Udokotela uKhehlelezi lona. Mawufuna ngathi professor. Mawufuna ngathi dokotela. Ngithe ngayo mhla 16 ngizobe ngubani honorable. Ngoba ngiyobe nginikwe isikhundla esikhulu kakhulu. Yoshadisa bazalwane. Amen bazalwane. Uma bazalwane ngiyoshadisa ngikhumbula iBhayibheli lithi uJesu uhamba uya kwelinye izwe elikude. Mayifika ezweni laseKhana ufike edilini lapha engangikhona ngishadisa khona. Mayifika uJesu ufica sekuphela iwayini. Amen bazalwane. Omhla ka16 kukhona abazothi mabefika lapha engizobe ngikhona bafica iwayini seliphelile. Amen bazalwane. Umeshumayela uDlamini uthi kunabakholwayo kodwa ngomhla ka1 January abakholwa. Kunabazovala kusasa namhlanje bayavala. Bazovula ngomhla ka15 January. Uzothi mangivula ngizoqale ngiphalaze. Bese ngemanzini ngiyogeza ngoba akade ngikwenza kungcolile. Lithi iBhayibheli lokho engikwenzayo akufanele ngabe ngiyakwenza. Kodwa lokho engakwenzi khona lokho kufanele ngabe ngiyakwenza. Angisathandi nami ngiqhutshwa isono. Kunabangasathandi uqoma kodwa bayithola sebeqoma ngoba baqhutshwa isono. Kunabangasathandi ukuphuza kodwa bayithola sebephuza ngoba baqhutshwa isono. Lithi iBhayibheli ngikutshala umvino oyiwona wona pho ushintshwe yini. Amen bazalwane. Kunabanye abantu bazalana benza izinto ngoba babona abangani bezenza. Abakaze bakhuliswa ngaleyo ndlela. Uma sikhuliswe ekhaya masiphuma siye high school bathi hamba mntana abangani uzobathola kuphi? Nabafowenu uzobathola kuphi? Amen bazalwane. Kunabantu abaziwayo ukuthi lento ngeke itrend mayingekho umngani wami. Namhlanje ngicela ubuze umngani wakho ohlele eduze kwakhe noma uhamba naye ukuthi kanje mina nawe sizwana yini esihlanganisayo. Uzoyithola i-answer. Ningarobhani uzoyithola i-answer. Yini enihlanganisile? Kungenzeka nihlanganiswe amagama abantu. Kungenzeka nihlanganiswe ubufebe. Kungenzeka niphuza ndawonye. Kungenzeka nintshontsha ndawonye. Kungenzeka insango niphema nonke. Mase zinibambile ilayini no2 nibona amabhola. Ungabona unomngani ongakaza kusole wakutshela ukuthi wrong ke lento. Sithi silungu, a good friend will always tell you the fact no matter how painful it is, but a good friend will always tell you the fact. Ungabona unomngani ohlale evuma njalo uvuma yena. Vumani bangani. Vumani bangani. Siyavuma kwabona labo makhosi abahlola kanjalo phupho. Uze uthi uyabheda umakhosi lokuthe siyavuma. Siyavuma ungasawasho uthi yavuma athi ngithe vumani banga siyavuma. Noma esebheda. Umngani wakho ke lo nizwana naye. Funda ntobe oqala bese ngikusendele lo. Niyambona kunobhala wena iZaga 21. Qala ngeZaga 21 verse 9. Akusho mina. Kusho iBhayibheli. I'm just revising. Yakukhumbuza into ade ngifundisa zona during the year. Zaga 21 verse 9. iZaga 21 iverse u19. Yeah. Kungcono ukuhlala ezweni lasehlane kunokuhlala nowesifazane oxabanayo nothethayo. Hey! Akusho mina nilizwile iBhayibheli. Akusho mina bazalwane. Akusho mina. Nilizwile iBhayibheli akusho mina. Nilizwile. Akumina mina ngithaka vule. Ngizohamba naye kancane. Lithi iBhayibheli kungcono ukuyohlala ehlane kunokuhlala nowesifazane othethayo oxabanayo. Awufunde into beyabazwanga. Ningabasola amadoda amayiphuza. Ningabasola amadoda amayijola. Ngoba bahlala nezimpempo refle. Abahlala bephethe amakhadi amabili uyelo card nani?
No red card. Funda Ntobe. Kungcono ukuhlala ezweni lasehlane kunokuhlala nowesifazane oxabanayo nothethayo. My babo. Kungcono ukuhlala kuphi? Kunokuhlala izinobani? Nosifazane onjani? Othethayo. Anifuna ukukhuluma ngoba niyazazi. Niyazazi ninjani? Abanye ba amadoda la, ba amadoda nasezindlini. Sizoshumayela kukuhle, sishumayele kukubi. Ngoba ngisho nenkonzo yasekamereni kunezitayilo kumele nizenze, kunezitayilo ongamele uzenze wena wesifazana ngoba zenziwa ubaba. Phela mase sishama aqiniso anifuna ukungizwa. Ningizwile? Nenkonzo yasekamereni kunestyle ongamele usenze, ulinda ubaba senze. Ngoba mawuso usenza leso style umdonsa ngekhaya. Yaweza amadoda aqala akhuluma manje abhobo. Uthi mkhulu iqalile. Indoda isathanda ukuyendlini ngoba njalo Nkosi yami ekamereni umsa ngenkani. Abona uthi am overpower. Uloko umdonsile uthi woza akasathanda ukugidi amen. Umgidisa njalo. Hayibo mkhulu. Balahlekile abantwana, balahleke manje. Sekufuneka abantu abajulile manje. Sengihamba kancane manje. Sengihamba ku fast lane. Bomama musana ukugqilaza obaba ekamereni. Ubaba mayethu ukhathele. Ungamfosti. Hayisuka, njalo uhlala ukhathele. Baba makushaya isikhathi santambama. Akasathanda ukuyendlini ngoba phela wena ukhona. Hlala umgqilaza njalo. Woza woza. Athi baba yisafunda iphepha bandla. Amen basalwana. Obaba bathandi. Akasathandi ngekhaya ngoba ukhona phela wena. Springbok. Amen basalwana. Funda Ntobe, Timotheo. 1 Timotheo 6 verse 10. 1 Timotheo 6 verse 10. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa bazigwaza ngemjunje eminingi. Oma ubhale itattoo emzimbeni wakho kuyisign yokuthi uhlula abazali bakho. That is so strange, eh? Sizoshumayela kokuhle sishumayele kokubi. If you have a tattoo in your body, it means vele abazali bakho bahlulile. It is a sign. Ngokuba ukuthanda imali uyithola sewenza izinto ongafanele uzenze. Kweke kwaduma ukuthi abanye eDubai angazi amaSulumane abenzani abathoyilethele ngoba bayofuna imali. Yamdabukela umuntu othanda impilo ka social media. Kahle do you know ukuthi uValentine ngokweBhayibheli masilifunda ngokujula, it's a celebration of the demons. Bazalwana ningizwa? Uma ningathatha abafundisi benama degree nama diploma nithi what is the meaning of Valentine according to the Bible? It is the celebration of the demons. Ukhona ngizwa bazalwana? One day when you get time, come to me uze ngikuchazele. But uthola abantu abaningi esontweni bazothatha lawo madimoni ngaphandle bazowa celebrate kuphi esontweni phakathi. Into kumele uthi ngabe niyayicelebrate kakhulu yile nkonzo esobe sinayo kusasa le namhlanje emini yokuvala ngoba inkonzo la usukuthi mngani wami we had a good year. Nansi inkomishi nasi sipho. It's an exchange of gifts. Kahle bazalwane, inkonzo yanamhlanje bekuyinkonzo la bekumele wonke umuntu
ibambe sibili. Amen bazalwane. Inkonzo le esinayo namhlanje. Ngike ngelinye ilanga nganenzela isampule encane. uJesu mayengena ezweni laseJerusalem wendlalelwa ini ngoba babe babazi imisebenzi yakhe namandla kuyena. Amen bazalwane. Ungishayele nje khona ama strings manje. Ungishayele nje manje. Sondela la baba. uJesu mayengena ezweni laseJerusalem bamendlalela something. Bamendlalela uhamba phansi bathi wena ufanelwe ukuthi unyathela phezulu kwamasonto usafanele ngabe unyathela phansi. Into esenza sikhulume kanjalo ngoba sibona imisebenzi yakho, sibona udumo lwakho. Bamendlalela phezulu. Namhlanje ngizothi le ndoda nayo uma ngihamba ngibheka abantu behleba, ngibheka abantu behlekisa behleba, uNkulunkulu uthi thatha yena yedwa lo la ngoba yena uyayazi into ayizela. Ufuna ngikusize futhi ubani one mic lapho phesha imsondezele eduze. Hayi uyombambele into bewuyusondele kuye nobhala umbambele. Namhlanje uyinkosi. Uyafuna futhi wami ngikusize? Yebo, ngifuna ukusiza. Uyafuna? Yebo. Usuka kuphi? Ngisuka eThekwini, ngihlala khona. eThekwini. Yebo. Khabazela Mkhize kaMavovo. Hayi bengisasho nje. Uyabazi abantu bakaMkhize? Yebo, ngiyabazi. Uyabazi? Yebo. Lalela ke. Uma ngikhuleka la ngibone kwehla isibongo sakaMkhize. Uyangizwa ngithini? Yebo. Angaze ekhaya kini ubani wayengwakaMkhize noma ubani wayezalwa kaMkhize? Umuntu wezala kaMkhize umama wami so. Lalela kimi ungalandi kakhulu. Mina ngizokutshela. Uma kwehla uMkhize kuye kwehla igama likaSiphiwe. Uyangizwa ngithini? Igama lami nguSiphiwe. Igama lakho lelo. Lalela. Uthe uNkulunkulu kimi makwehla lelo gama angutshela inhlekelela noma ngutshela indaba. Maybe ongekuyilindele noma kade ungayilindele. Uyangizwa ngithini? Angazi mina bathi ngibona umuntu okhulelwe, ngibona umuntu edeliver noma ngibona umuntu kade ekhulelwe ese-13. Ubani kade ekhulelwe ose-13? Umuntu engisalala naye lo. Lalela kimi ungathazi. Mina ngizokuxoxela. Uma ngibona lo muntu okhulelwe ngibona izinkulumo eziningi zibuya. Lezi inkulumo ezingahamba zi-involve idocket lamaphoyisa. Uyangizwa ngithini? Yebo. I saw something. Uma ngithi Nkosi, wathi uNkulunkulu kimi kukhona into okumele siyilandele size siyofika esibhedlela la atetele khona. Utetele kwesiphi isibhedlela? Tetele Lupuzeni esibhedlela ePaul. Lalela. Masihambe siye kaMashu, masifika kaMashu sifuna umuntu ophethe isibhedlela noma sifune usister otetisayo. Kunobuqoko benzeka. Yebo. Lo sisi wazala ingane isithulile. Yebo. Uyangizwa ngithini? Yebo. Mayizala ingane isithulile wathatha ingane ongayona yakhe. Yebo. Ingane kuneqiniso ade kumele ulithole ukuthi ingane olokuthi yakho akuyona yakho yantshontshe esibhedlela. Ya wenze kanjalo. Uma ngilandela la ngomoya oyingcwele vele khona inkinga eke yenzeka. Kunesichitho esimboke washaya ngaso wena. Wena bhuti uke wathi mawulele wavuka uchamile straight. Uyichamele. Waze wayibuza uthi kwenza njani ngoba phela ngiphuza utshwala. Ngoba phela ngilele ngiright kodwa wavuka uchamile. Kunedami. Wena wabona umuntu elele dakiwe wavuka eseyichamele. Ngoba phela ungababona bebuthanda lobutshwala bwenzisa amahloni ekseni.
omama abaningi labafihla inhlekelele inkinga masinganibuza ukuthi kwenzakalani ezindlini zenu ngasitshela izinto amadoda enza inkinga amen bazalwane uthi manje lebhuti kunento kumele sigeze yona lo bhuti eyisidina nethunzi elimnyama elimlandelayo uma ngibuza ngithi inkosi kwenze njani kunomuntu okumele simfune vele iqiniso lithi lo sisu uqhulaliwe wakhulela 9 months wena lokuthi ingane yakho kanti awumithisa kwakungawena vele ene futhi lento wake wayisola ilokhu ikudla enhlizweni yakho ilokhu ikudla enhlizweni yakho wayisola wena bhuti njengamanje uyagula njengoba ugula kunogogo kumele siyomthatha simsusa umlilo owafaka bekhaya wafa eseshile washa kwenze kanjalo washela endlini uyangizwa ngithi ugcineni ukwenza umsebenzi wabantu abadala sakuyisikhathi into kumele niyazi ukuthi kubalekile ukuthi umsebenzi hlala njani wenze lo muntu njengamanje uluzile yazi uluzile luza imali enhle kakhulu wena bhuti obekumele uyithole kwelinye isulumane wangayithola ngoba abantu basekhaya komalumakho bathi siyakuvikela ngaso sonke isikhathi wena bekufanele ngabe usuke waboshela ukushaya intombazana ngoba isandla sakho silula mani ke naphikisana kabili kathathu uyamgqema awumoshi isikhathi ungayenzi leyo nto amen bazalwane umfaza kanjani kodwa mayidelela unjani nathula manje ukhona othi ushaya ngommese amen bazalwane lo bhuti kumele bhuti wami kusasa namhlanje emini ungitholela intambo enjengaleliya jezi leya emaroon yazo insonto ungitholele yona ebese ungitholele emhlophe zo2 uze nazo la esontweni nobisi mawuzokwazi uze kumina esontweni kunento engizokukhulekela yona bhuti ngikukhulekele ngoba umuzi wakini uhlakazekile manje uzwila ngithi ngiyabonga amen bazalwane sibingelele abefundisi bami bazalwane abangenayo basuke ezweni laseSwazini sibashayeleni izandla kakhulu bazalwane basuke eSwazini ngo-10 ekuseni bazofika ngo-10 bazofika ngo-2 ekuseni bahambe more than 24 hours baze bahamba bona amen bazalwane kodwa sibonga ukuthi bazalwane sebeze bafika amen bazalwane sibonga ukuthi sebeze bafika ngithanda inhlonipho ngithanda ukuthobeka kwabo bazalwane ngithanda ukungayiphakamisi kwabo ngeke usho ukuthi kunabameli lana kunabaphathi abakhulu bazalwane nomuntu wafika naye esontweni osethenga imoto khona lo mama mani kade ethi wakwabonga la esontweni wathi mkhulu sengithenga imoto uthi ngathi ngiqeda kunikela mkhulu kwadlula angazi noma kwadlula 4 days noma kwadlula how many days uphi usethenga iquantum manje angazi noma uthe iquantum noma yini sondela ngapha hayibo indaba engaka sondela ngapha shaleni izandla wazane Mike baxoxela istory ukuthi wanikela kwenzakalani kuwe usuka kuphi ubani usukaphi ngiyayibulisa inkonzo ngegama lenkosi sondeza kuwe kanje impela ngiyayibulisa inkonzo ngegama lenkosi umeli wami amen ndingukhuthala Gono ndisuka eMthatha ndingumama ongu-single parent ndikhulisa abantwana abayi-4 ndafika apha kwamkhulu ngo-2021 ndisokole ke imoto zam ziyonakala kuyale kodwa ngokunyamezela kwam apha last month ngo-October nge-10 ka-October bendiye ndathengisa imoto endala ndathenga
Ethos ND kaba ngonda ndifika nayo apha abantu obhuti aba basigada umkhulu babeyikrokrela ime apha bengayiqondi. Ndahamba ndaya kumkhulu ndathi mkhulu ndicela undisikelelele le moto uThixo undiphe yona. Kunge-21 nge-24 ndabe ndenze i-application andiphangeli mos ndigcina abantwana besikolo ndabe ndenze i-application ye-quantum. Nge-21 saye emanzini sabuya impendulo ibuyile sabhukha amatikiti sahamba saya eGoli sayolanda iquantum. Namhlanje bendipha kumkhulu ndiyobonga ndicela asikelele iquantum ngenyanga eyi-1 bazalwane. Lento ifuna uyiphile ngaphakathi uzixelele into yobana izokwenzeka ngegama likamkhulu. Asimshayeleni izandla ezinkulu kakhulu. Hayi bazalwane. Ungathembi. Uhamba ngayo iquantum lakho. Lilaphana phezulu. Laphana phezulu. Uthe ubhubesi mayishumayela wathi singasuka sonke but ngeke sifike ngokufana. Ngoba ispeed esihamba ngaso asifani. Nokucabanga kunjani akufani. Izenzo 10 verse 1. Zenzo 10 verse 1 to 4. Fundele lapho. Izenzo 10 verse 1 to 4 but noma ungangifundele 4. Izenzo 10 verse 1 to 4. Izenzo 10 verse 1 to 4. Fundele 4. Izenzo 10 verse 1 kuya ku 4. Fundu 4. Wayiqolozela enokwesaba wathi Imake ungasheshi. Wayiqolozela enokwesaba wathi kwenze njani Nkosi? Wayiqolozela enokwesaba wathi kwenze njani Nkosi? Yathi kuye imkhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ubani othi ngiyababela bempofu, abampofu abahluphekile. Othi ngiyababela mina mkhula uphela u7 days kungekho umuntu othe ngiyabonga. Phakamisa izandla zakho sibone. Ungasiphakamisi ngoba ubona abantu ngoba uyayiqalekisa. Ungasiphakamisi ngoba ubona abantu ngoba uyayiqalekisa. Khuluma nje iqiniso. Othi mina uphela u3 days kungekho engakwenzanga umuntu wathi ngiyabonga. Hey, khona ngababonayo ongafanele. Angisho ukuthi bathi ngiyabonga ngoba uthe ayidlula ngiyakudlulisa. Kunomehluko phakathi kokubonga komuntu omdlulisayo nokubonga komuntu omphile. Amen bazalwane. Kunomehluko phakathi bazalwane ngoba bazalwana unamandla ngiyabonga kagogo. Ugogo mayizothi ngiyabonga mntanami uNkulunkulu azakubusise. Ubani othi mina wake wathi ugogo washo ngeinyembezi wathi mntanami ngiyafisa ukwazi ukuthi uzalwa kuphi. Hey, siphakamise phela sibone isandla. Uma ngabuza umbuzo simple ngeke usho, ngeke uphendule. Ubani othi mina bake bangishwabulela ngaze ngashaya unembeza engishwabulela umuntu. Wayekushwabulela wawenzeni? Wawenzeni? Wamngisha imali. Bazalwane ngifuna ukubona ukuthi mina u3 days awukapheli ngibongwe ngabongwa kakhulu. 1 2 3 4 5. Yamuzo udukile. Uduke wawina imali yena. Asikhulumanga ngabantu abawinayo. Sikhuluma ngabawinayo. Sikhulume ngabantu abake babonga, babela abampofu. Wabe in mam kokujiwe. Let's hope I act angithi. Thathi mic kuze la. Uphakamisana izandla ngibone. Ukuze niphoxeke kahle. Nangu. Nangu yena lo. Wena wenzeni? Ngithenga lo gogo ekhaya amabox einsipho namafutha. Hayibo senahleka kanje esontweni. Kuyisiza kuthi isonto nani nipemile.
uthi uthengele ugogo insipho. Ogogo. Okay. Bonke Phamisa ngibona. Nangu. Amen mkhulu. Kukhona umfana. Efaka i-mic la. Amen mkhulu khona umfana ndamba waseZimbabwe noba ngwaphi okuthiwa uKim uthunga impahla uye watshelwa zimpahla. Khona impahla bengiyithengile zo brother bami ngimnikile lezo mpahla ngoba akanakudla kwatsha nokudla every day udla kumina ngiyamphakela zonke insuku. Asimshayeleni izandla. Ukhimi abaningi uyanithungela amajazi kodwa nihluleke ukumsiza abaningi beni. Ogcina nangu ugogo webuko. Amen mkhulu. Mina ngiyabapha ngingenako ukudla endlini. Ubaphani? Bafika omakhelwane azikhalele engadlini ngithathe kona lokho ukudla okuncane engenako sikuhlukanise phakathi. Afike umuntu ekhala ethi angigqokile esontweni anginayo imali ngimthungele ngeyami ngingenayo ngimthungele ngithi mi. Asimshayeleni izandla. Ogcina nangu ugogo lapha webuko. Amen mkhulu. Amen. Ngibuya le East London. Kukhona ingane ezu5 zesikolo ezingenze umkhokheli wabo befuna umkhulu. Lezi ingane zimbona umkhulu ku YouTube. Azikwazanga ke ukuphumelela ezu4. Ufakazi oyi1 ukhona khona la. Ngimfukulile ngamletha la ngamsebenza ngazenza umkhulu ngiyamgeza ngiyamthandazisa vela ndikhona sukuma kakubona mkami shayeleni izandla enkulu kunzima langa kasomnyama asimshayeleni izandla bazalwane. Lalela ke bazalwane, siyabonga kubo bonke laba abakade bephakamisa izandla. Maye wena kade sakho isandla singaphakamile. Maye amahloni kimi ngoba niyangihlaza into engishumayelayo usho ukuthi ayikho. Yazi bazalwane nomzali unomntwana oyothi mabembuka bethi hayi ufana nobaba wakhe ke lo. Nezenzo zakhe zifana nezika baba wakhe. Anifani nami bazalwane mina. Ave mina ngiphana. Ngipha ngisho ogcine lokho enginakho. Uyitshela ukuthi hayi ke lo unakho ngoba enikela kanje kanti hayi ogcina aza send iSMS umama athi ngeke phela isonto sizodlana endlini. Phela ngizolikhuluma iqiniso mina uzathi isonto lani leli. Ngoba ngibelieve ukuthi nginikela ngokukhulu nikela ngakho konke nakho. Ngelinye ilanga lalelo wenza into esimple onikela uzinikela nangemali yokugibela ukubona ukuthi uNkulunkulu uzoyenza yini icebo. Mina ngiyanitshela phela onikela ngelinye ilanga uzunikele ngemali yokugibela. Ngemali yokugibela uphuma uhamba la emgwaqweni bathi uyaphi uthi anginayo imali yokugibela. Iyephi nginikele ngayo. One day unikele khonqo unikele khonqo uzunikele nangemoto yakho oyigibelayo uthi nansi ngiyanikela ngayo. Anikanikeli nina anikanikeli. Umuntu owayekhona ngishumayela enkonzweni angangenze lapha phesheya wangizwa kahle. Ngintshela ukuthi mina ukuphumelela kwami kwabanjani. Nganikela kuphi? Ukhona osayikhumbula leyo nto? Ngithi nganikela kuphi? Thank you very much. Mina nganikela ngasala nemali yeflight, ngasala cishe ngasala no 5,000 rand. Nganikela imali yami yonke nganikela ngathi kodwa Nkosi ngiyayazi into engizoyifuna la. Kubo bonke abantu abala, abantu abazofuna something, abantu abayophuma benayo into abazoyifuna cishe bawu3 noma bawu5. Ngoba abanye balandela ubuningi babo bathi vele siyazi maku December kuyagcwala. Kanti uNkulunkulu uthi ngiyayihlenge ezami izimvu. Lezi sifanele zihambe ngoba phela notshwala bazalwane makugaywa insipho zisuke ziningi ezinye eziningi ziyaphazamisa bese zenjani ziyasefo ziyakhanya bese kuthiwa lokhu imfura lokhu akuhambe lokhu kuyaphuzwa. Nathi ke bazalwane kunjalo uNkulunkulu uzoloko esithe esihlengile nje. Bazalwane ngike ngayisho lento kubazalwane baka MMI ngathi the prophecy of 2024 bamba
uzwe kahle iphuma straight kimi ayikenzeki nometha umngane wakho uzothini nometha ini ngikutshela kusemanje ukuze mayisiyenzeka ukuthi ngangikhona isho 2024 ngiyakufaka manje ukangena ngithi lalela ngikufake ngiprofitela into esazoyenzeka ngiyakufaka ku 2024 2024 is not a good year at all 2024 it is not a good year maybe umngane wakho ohlele eduze kwakho uzoshona 2024 ngibona abantu beluza imisebenzi ngibona abantu beluza imoto zabo ngibona abantu beluza imizi yabo ngibona abantu belahlekelwa izithandwa zabo ngibona abantu belahlekelwa abantwana babo ngibona amabandla echitheka ngabona umlilo maningi ama-factory azosha ngibone umbuso uvukelana abantu ngabona belwa frustration ngizwa isibhamu sikhala left and right ngibone kufa kakhulu amaphoyisa lento ngifuna abazalwane nizwe kahle uNkulunkulu ungikhombisile bathi uthe mayingikhombisa ngabona umfulo omkhulu ngabona kunomngcele phakathi omkhulu ngabona abantu bebamba amakhanda bekhala inyembezi kunesifo esizayo there is a disease bona abantu bephihla ilonda abona ama STDs zifo zangaphansi amadoda ayobole hamba lento ngifuna nizwe kahle uNkulunkulu ukhulumile kimi wakhuluma uNkulunkulu wangincenga wathitshela labantu ngathi inkosi ngobatshela kanjani because they are stubborn umngani wakho lo mbiza ukuthi best friend yakho nizokhiphelana amafayili akho sisazowezwa next year mark my words iprofesi engenzayo mina I do what is called an accurate prophecy ngitshela nosuku nenyanga nedate nanga amafayili azophuma nini imfihlo itshela ukuthi uyifihlile nomngane wakho nebhizinisi ifihlile lalela ke izophuma nini siyaya ku Good Friday yangithi abaningi angeke beze ngoba bazosaba amahlazo avuke avelile ngibona umuntu kade ku level 5 esuke ya ku level 1 ngibona abantu abaningi beyibulala ecommita lento okuthiwa yini besaba ihlazo lokuthi sengibuyela ngiya downgrade ingilozi zika Satan ziphumile enekade ziphumile bekusaphume ezu5 this year ezu20 ziyeza next year sizo destroyer South Africa will turn like Zimbabwe mark my words konke nikubone parliament nisazobabona benza okweyinyanga wena obona izinyanga ngo2023 zingena ku social media siye kuyo lapha abantu egodlweni kodwa zibhizi ku social media politician will do the same next year they will be busy kuma social media exposing each other kunama politicians esiyobona imjolo yawo next year iyavela jolo yonke yovela izono zakho ziyobhala ku blackboard zimiswe kanjena uthe lokho uyakwazi uthi fihla uthe sekulate akusafihleki konke kuyobhalwa kanje most of you will lose your jobs kunabanye abazodlelwa imali zabo ngefraud that is the prophecy for next year nizokubona lokho kuzoyenzeka ngicela la ukhona ungasukumi kuphela usebenze uphakamisa isandla sakho saka left ngicela ukuthandaza nawe uma sikusindi
isandla ungasiphakamisi ngeke sikusole ngoba kunento kuwena ethi ungasiphakamisi. Uma le nto izoqala ibambe wena qala next year uyozwa ngesandla sakho senzima. Uma ufuna ukubona ukuthi umoya engcwele unawo phela wena uyasaba isandla sakho sizoba nzima manje. Ngithe sika left omunye uphakamise sika right. Omunye uthi akekho sure. Ngithe isandla sika left hand. Phakamisa isandla sakho. Siyathandaza manje. Babegameni lamandla, babegameni lokuphila. Babizwi lakho linamandla, babizwi lakho liyaphila. Thinta lesiya sandla Nkosi. Touch that hand. Baba ngiyathandaza namhlanje intathakusa. Siphakama kokugcina Nkosi isandla esigcwele izono. Siphakama kokugcina Nkosi isandla esigcwele inyembezi. Isandla senhlupheko Nkosi. Bayafisa Nkosi ukubamba izimali. Bayafisa Nkosi ukubamba amamiliyoni. Bayafisa Nkosi ukubamba ikhiye zeyimoto zabo. Bayafisa Nkosi ukubamba ikhiye zezindlu zabo. Bayafisa ukuyongena emshadweni. Kodwa Nkosi ikhenani balibona kodwa abaningi ngeke bangene. Lungu lwaphakade ngiyakhuleka namhlanje. Inhliziyo zabo igcwele usizi. Inhliziyo zabo igcwele usizi Nkosi. Ngobude bendlela imphako yabona. Esiqaleni nabo Nkosi bakhathalile endleleni basala. Benza abantwana bakho bangabisasala labesinabo. Uthe eBhayibhelini lakho Nkosi mawubanda abantu. Mawushisa shisa. Ngoba isikhathi asekho Nkosi. Sikhulekela abangani bethu abashiye emhlabeni. Sikhulekela izihlobo zethu ezashiye emhlabeni. Khulekela abazali babo abashiye emhlabeni. Abanye bathi ngabe ubaba Nkosi bekhona ngaba kunjena. Ngabe uma wami bekhona ngaba kunjena. Ngabe umkhwenyana wami bekhona ngaba kunjena. Baba ngiyathanda